Sibonga nje baba ukusinikeza isithuba lokuthi South Africa yonke iyazi ukuthi ayifikile igalelekile iMK. Thabatha udumo egameni lika Jesu. Amen. Shayizana ukikizo shayikhwela. Siyabonga mfundisi Mfeka, siyabonga kakhulu. Ngicela wenkolo yesintu umama nomagugu ezingaphambili. Hawu mama. Asiwavala amehlo ezweni lethu ngoba lahamba siwavalile isithandazo. Mfenqangi wakhokho nokhulukhulwane. Wena owabakhona kudala. Wena owasidala ngaleli bala esinalo. Ukuba ngelinye ilanga singabi nehlazo. Noma ngabe kuthiwa kunedube eziningi kangakanani nezimpi. Namathongo onke ngothilwawo. Amathongo amadala amaqhawe ayekhona afela lelizwe koncome kosandlane nakwezinye izimpi zobandlululo ezazikhona the wars of resistance kulelizwe lethu. Siyacela ukuba nibe nathi, sicela ukuthi nibe naye umsholozi, nibe naye konke njengoba kade namanje ethunyiwe, ngoba abaningi abazi ukuthi lokho asukuma nakho yini, abaqondi bacabanga ngokwezwe kanti kujule ngendlela emangazayo. Namanje sila sonke namathongo ethu ngothi lwethu, amathongo sazalwa nawo yiwona asibeka kulomhlaba lokuthi sofana nobani ezizukulwaneni zethu okhokho nokhulukhulwane. Sithi namhlanje bonke abakhona la namathongo abo ayidudulwe lempi, idudule ize ifike egcineni ngaphandle kokwesaba ngoba isikhathi sesishayile. Sicela lokho emagameni amathathu uNomvenqangi nenkosazana uNomkhubulwane namathongo amahlagezekileyo. Amen. Siyabonga kakhulu sesikutholile ukukhulekelwa ngokwefaith nangokwesintu sethu somdabu. Siyabonga. Ngizocela ucoordinator we-Moses Mabhida region uComrade Reggie Ngcobo azosamkela ngaphakathi.